Sanibonani-ke guys, niyangazi ngiyathanda ukusebenzisa ama-ingredients ashibhile futhi atholakala nanoma yikuphi. So namhlanje le engiyenzile idinga nje ivoris kuphela. If uneminsi ungasebenzisa iminsi yakho. So mina ivoris ngisebenzisile ichakalaka voris. Asikho isidingo sokuthi ngize ngifake ama-spices amaningi mangilipheke. Kodwa wena masebenzisa iminsi ungafaka ama-spices owathandayo namasosi othanda ukuwafaka. Noma uneminsi elalile ngayizolo uvuka uyisebenzise. Nikhumbule ukudla sikuchithi, isimo somnotho siyabheda njengamanje. Bese kuthatha ama-tortilla wraps akho. Mina-ke ama-tortilla wraps mangingakawavuli asavaliwe, ngiwahlalisa ngaphandle ngoba makuwafaka efrijini azoqina bese ephuka kalula. So mawuthanda ukuwafaka efrijini ngamele uqale uwafudumeze kuqala before wasebenzise ukuze engaphuki. Bese uthatha ivoris lakho noma iminsi yakho ulifaka lapha kuma-tortillas akho, ufaka ucheese wakho, uyagoqa kahle. Ungafaka-ke isosi mhlawumbe uyigcobise makuthi uyathanda, mina bengayithanda isosi. So ngivele ngagoqa nje engekho. Bafethu le ungayenza ngisho bethi ufuna ukusebenzisa i-chicken mayo. Futhi ungayenza makuthi wenzela ingane isikole i-lunch box ave i-right. Ebese-ke ufaka epanini lakho, ufaka ucheese ngaphezulu, ubake until uzumelthe kahle ucheese. Mina-ke bese ngijaha ukuphakela abantu, so ucheese wami awukwazanga ukuthi umelthe kahle. Kodwa bafethu bekumnandi la ngeke uzusinike singaboni. Bese uphaka kahle ngendlela ophaka ngayo. Makuthi wenza isikhaftini uzobe usukupheka ngendlela ufuna ukupheka ngayo. Kulungile-ke bafethu, hambani niyozama nani manje.